Uhlaleleni ungangeni kule channel ephethe indaba eshisa. Igama lami nguVusi Mavusana kwi-channel ehamba phambili umkhanya kude TV. Bafowethu libuyile ithemba kubalandeli bakakhuzani emva kokuthi kuvele iziqephu zohlelo laphana oluzohlala laphana kumabonakude kumzansi Magic oluhlanganise abaculi bamaskandi laphana wengane zakwethu. Laphana kubonakale uLuve, kwabonakala uSikweletu, kwabonakala noNtshathu uGodo laphana wengane zakwethu. Khumbula ukuthi abantu abaningi bekade bemhleka ukhuzani emva kokuthi uhlelo lakhe lungakwazi ukubuyela kwa-SABC, kubuyele uhlelo lukaMthandeni. Mina ngiyafisa ukwazi ukuthi wena ngabe uthini okwakho ukuphawula. Ake sidibane laphana kwi-comment section ngizwe ukuthi wena ngabe uthini okwakho ukuphawula. Uma umusha ngiyacela ugcine subscribe, cinzene bell ukuze uzothola ama-notification njalo uma siposta ivideo entsha. Angizange imali yomntana wakho ngifona suzitshela ukuthi wena le mali ngidlile angizange imali yomntana wakho